Hallelujah. Father, we thank you. Baba, sikunika udumo. Sikunika ibongo zonke zikufanele zingezakho. Lokhu wena uyinkosi engcwele esingeyifanise futhi nesingeke sakwazi ukukulinganisa nalutho. uNkulunkulu wethu onamandla. Ebusuku Nkosi yethu engcwele, umoya wethu uyakutusa, umoya wethu uthi akekho onjengawe. Umoya wethu uthi uma sisuka kuwe singayapi, ngoba kuwe kutholakala onke amazwi okuphila. uNkulunkulu wethu onamandla, umoya wethu namhlanje ebusuku uthi sizimisela ukuhlala ezinyaweni zakho. uNkulunkulu wethu onamandla, umoya wethu ebusuku uNkulunkulu wethu onamandla ulangazelela ukugcwaliswa nguwe. Umoya wethu uNkulunkulu wethu onamandla namhlanje ulindele izwi lokukhuluma kwakho. uNkulunkulu wethu onamandla ethe ubhalile, uNkulunkulu wethu onamandla, yebo wena ungumthombo waphakade. Ithi Nkosi uJesu umuntu uNkulunkulu wethu onamandla ngephile ngesinkwa sodwa, kodwa nangawo wonke amazwi avela kuwe babona amandla. Umoya wethu namhlanje ebusuku ulangazelela ukuphiliswa ngamazwi akho. uNkulunkulu wethu onamandla, yebo umuntu akakwazi ukuhamba emhlabeni ngaphandle kwakho Nkosi yethu engcwele. Ingakho silapha namhlanje uNkulunkulu wethu onamandla, sikunika udumo babophakeme, sithi inkosi ephakeme, uyinkosi ephilayo. uNkulunkulu wethu onamandla, umhlaba uyakuvuma ukuthi wena unguThixo. uNkulunkulu wethu onamandla, lokho eshilo uJohane wathi ngaphandle kwakho akuvelanga lutho emhlabeni, kukho konke okwavela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. babona amandla sisho njalo ebusuku, in the name of Jesus, have your way our God. Nazi inhliziyo zethu uNkulunkulu wethu onamandla, nakho konke ukukhathazeka sizinikela kuwe. uNkulunkulu wethu onamandla, nansi ingqondo yethu nakho konke ukukhathazeka ebusuku sinikela kuwe. uNkulunkulu wethu onamandla, ukubiphathwe nguwe, wena onezandla ezinesineke. uNkulunkulu wethu onamandla, wena ongabheki njengabantu. uNkulunkulu wethu onamandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nansi imizimba yethu sinikela kuwe ebusuku. uNkulunkulu wethu onamandla, eshilo umpostoli Paul wathi ngakho ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukubanikela imizimba yenu. uNkulunkulu ibe ngumnikelo ophilile, ongcwele nothandeka. uNkulunkulu babona amandla, siyazendlala kuwe ebusuku. Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu onamandla, usigcwalise ngezwi lakho, usifundise ngezwi lakho, usihlanze usihlambulule ngezwi lakho. Usho njalo uNkulunkulu wethu onamandla, wathi sesihlanziwe ngamazwi owakhulume kithi. Khuluma kithi, khuluma kithi uNkulunkulu wethu onamandla ukuze siphile. Khuluma kithi uNkulunkulu wethu onamandla ukuze ngisho indlela zethu zonke zikhanye. uNkulunkulu wethu onamandla, njengalokhu uNkulunkulu wethu onamandla kufanele uNkulunkulu wethu onamandla ukuba sihambe ngokufanele ubizo esabizwa ngalo kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla, I pray for each and every soul, each and every heart under the sound of my voice. uNkulunkulu wethu onamandla, izwa uhambele uNkulunkulu wethu onamandla izimo zabo zonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Have your way our God, have your way our King, in the name of Jesus. Siyabonga baba wethu onamandla, siyabonga uNkulunkulu wethu, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyababingelela bazalwane bonke egameni likaJesu. Amen. This is the day that the Lord has made for us to rejoice and be glad. Egameni likaJesu siyanamukela bazalwane ebukhoneni bukaNkulunkulu ebusuku. Siyakwamukela mashandu kade yagcinana
Amen. Ngiyababona abazalwane bonke. I see you bazalwane. I see you egameni lika Jesu abazalwane esinabo ngale egroupini ye Bible Challenge. I see you in the wonderful name of Jesus. Amen. My plan is not to keep you long today. Bangcwele egameni lika Jesu siyabingelela awumakhanyile Nkosi yami le go Hammersdale. Amen. Siyanibingelela nonke. Amen. Oh, I see my blessed sister as well, Poncho, all the way from Bloemfontein. Amen. Abazali bafuna ukungenza international speak. Khona maduze khona ozongena ose North Carolina. Amen. No siyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Greetings nangu principal wama 2K siyabingelela. Usis lo owathatha umkomelo wonke, in fact wathatha ama-answers onke e-Bible quiz esasinayo yaGenesis. Amen. Siyabingelela in Jesus name. Igama lami ngu-Andile Ngwakamkhize, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane, angiyiboni into engangehlukanisa naye. Hallelujah. Amen. Ngiyaxolisa bazalwane namhlanje angikho e-studio, same like last week. Amen. I am home and God is just faithful. Amen. Khona into esenhlizweni yami bazalwane, I think abaseduze kwami they will notice. Cishe it's been 2 weeks now. Likhona lelizwi noma ikhona lento inkosi emane ikhuluma efuna ukuthi sibheke noma siyazise njengabantwana bakhe. Amen. So kune topic esiyiqala sizomane siphenduphendula. Amen. I think it's going to take us 2 or 3 weeks at most. Amen. Sizoyiqala namhlanje. Amen. I see you child of Yeshua. Sisibuyiswa. Amen. Siyabonga. Amen. Kunesihloko engifisa sisibheke noma kunendaba engifisa sibheke bazalwane, ngoba ayikho into ebaluleke njengayo empilweni yomzalwane noma empilweni yomntwana kaNkulunkulu. Amen. Indaba yokumesaba uNkulunkulu. In fact, the next couple of weeks sobe sibheka indaba yefear, sobe sibheka in all aspects. Amen. Namhlanje ngiyafisa sibheke ifear of the Lord, ukumesaba uNkulunkulu. Sihloko lesi noma into ekukhulunywe ngayo kakhulu, cishe mhlambe la sonke singathi siyayazi. Amen. Greetings my dear mom, uMagomede. Amen. That's my dear mom right there from Emlazi. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wethu bazalwane unamacebo amahle ngathi. Ziningi izinto uNkulunkulu azimisele ngokuzenza embusweni wakhe noma ebantwaneni bakhe. Ziningi kakhulu izinto uNkulunkulu azihlelile ngomuntu. uNkulunkulu uthi mangabe ekhuluma athi njengalokho amazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo nemicabango yami iphakeme kakhulu ngani. Amen. uNkulunkulu wethu njalo ke bazalwane. Amen. Kodwa kuhamba kuhambe kube khona igap phakathi kwalamacebo uNkulunkulu anawo nathi. Amen. Enye yezinto eyenza ukuthi noma uNkulunkulu enawo lamacebo amangaka ngathi, into eyenza ukuthi sigcine singafikanga la is this lack of lento esikhuluma ngayo namhlanje, ifear, ukumesaba uNkulunkulu. Amen. Empilweni yomzalwane ayikho into ebaluleke njengokumesaba uNkulunkulu. Sizokhuluma ngalokho nje namhlanje, ukumesaba uNkulunkulu. Amen. Ukumesaba uNkulunkulu, fear of the Lord. Amen. I see you, man of God. Mfuka Mbambo, be greeted. Amen. Siyabonga kakhulu my dear brother. Amen. Masikhuluma ngokusaba uNkulunkulu, number 1, asive sikhuluma ngethera noma asive sikhuluma ngoNkulunkulu osabekayo ongabhekeki, uNkulunkulu oyibhuli, uNkulunkulu onenhliziyo embi ekufanele asatshwe. No, masikhuluma ngokuthi uNkulunkulu kufanele simesaba, sikhuluma ngaloko kwesaba, lokho kusaba kokuthi kufanele acashelwe,
ngoba uyingozi. Asikhulumi ngalokusaba kwengozi, kodwa sikhuluma ngokwesaba sikubiza ngani, there's this terminology esetshenziswa, it's called the reverential fear. Ukumesaba lokhu kokumazisa. We need to fear God so as to revere him, so as to respect him. Ayikho into ebaluleke kumzalwane empilweni yomzalwane njengaleyo bazalwane. Amen. Yes, we are talking about irreverence, or to be in awe of God. Amen. To respect him. NgesiZulu singathi sikhuluma ngendaba yokumazisa. Umntwana kaNkulunkulu kufanele uNkulunkulu amazise. Amen. Iyo lento esikhuluma ngayo, sikhuluma ngento yoku-acknowledge i-authority yakhe phezu kweimpilo zethu. Len indaba yokwazisa igunya analo in our lives. God is a God of authority. God is our creator. Remember, amen, God is our creator. Amen. So we need to give him that respect. We need to give him that reverence, knowing the authority that he has for us. Not because he's an autocratic God, not because he's a God who is so stingy or who is so rough when it comes to his creation. No. But because he is our king. Amen. Ngoba uNkulunkulu wobukhosi. uNkulunkulu ke bazalwane unendawo enjalo emntwini. Amen. uNkulunkulu uyinkosi yomhlaba wonke, uyinkosi yethu. Uma kunjalo, kunento efanele sihlale simnika yona ebizwa ngenhlonipho, ebizwa ngokumesaba, ngokwazisa isihlalo anaso empilweni yethu. Bengifuna nje ukuyichaza kancane, sazisa uNkulunkulu bakhe empilweni zethu. Amen. So kune dimension umzalwane ekufanele ahambe agcine efike kuyona, i dimension yokusaba uNkulunkulu. Akuyena wonke umuntu la emhlabeni, as much as uNkulunkulu edale bonke abantu la emhlabeni. Uthi mangabe ufunda lapha kuJohn uthi ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. But it's a shame ukuthi akusiwona wonke umuntu okhona la emhlabeni omesabayo uNkulunkulu. So kufanele wonke umuntu emhlabeni, noma wonke umuntu othanda uNkulunkulu, wonke umuntu okhonza uNkulunkulu ahambe agcine efikile kule dimension yokumesaba, because lento it's a dimension. Amen. Lento yokumesaba kuyona into ephethwe inombala. Amen. I-level ethize umntwana kaNkulunkulu ekufanele aziphushe mesakhula, akhule agcine afike ekupheleleni kwalento yokumesaba. Amen. Umuntu uyakwazi ukuhamba isikhathi eside ekholweni, ahambe isikhathi eside ekholweni, angabi nezinto azivunayo ngokukholwa. Amen. Ngisho okuncane, ungavuni lutho ngokukholwa kwakho, ngisho into ezincane, ngenxa yokuthi wahamba naye, wahamba egameni lakhe, kodwa ungamesabi, ungamniki indawo yakhe njengenkosi. Amen. So there is a level that you must get to as a child of God, where you fear him and only him alone. Lento ye fear of God isiza, ayisizi nje kuphela impilo yakho, kodwa isiza ngisho ukukholwa kwakho. Amen. Ngoba ngeke uyikholwe into ongayisabi, into ongayihloniphi. Angeke ikusebenzele into ongayihloniphi. Amen. Okay. Mhlawumbe angisho futhi le ngithe our God is not autocratic, so no one can ever force you. Akekho umuntu ongakakuphoqe ukuthi umsabe uNkulunkulu. Mhlawumbe there is the reason why kungewona wonke umuntu omsabayo uNkulunkulu emhlabeni, ingoba akekho umuntu ozodilika mhlawumbe ezulwini akukhonzise ngenkani. Greetings, prophet of God, I see you. Wow. Amen. I see Prophet Answer within our midst. Such an honor. Amen. So akekho umuntu ongake adilika azokuphoqa ukuthi msabe ngenkani uNkulunkulu. Amen. No one will ever force you. No one will push you to it. No one can, you will never be arrested. Angeke uzuboshwe mangomsaba uNkulunkulu. That's a fact, bazalwane. Amen.
Akekho umuntu ongakulahla simply because awumsaba uNkulunkulu emhlabeni, right? Akusho ukuthi uzoswela ke zonke izinto mhlambe obunazo simply because awumsaba uNkulunkulu. Unfortunately, amen, this is a hard truth engathandi nokuyiphimisa ngomlomo wami. Amen. That is why uthola abantu abangamsaba uNkulunkulu benayo yonke into nenyoka, ngisho inyoka. Amen. This is why abantu bekwazi ukuthola ingcebo nangobumnyama nangokubulala abantu. Engamesabeni uNkulunkulu bayakwazi ukuba nazo ezinye izinto. Amen. Ngoba lento le yokusaba uNkulunkulu ifika njengesambulo emntwini. Amen. Write that down. Amen. The fear of the Lord must come as a revelation to your life. Amen. It doesn't just come because someone told you to fear God. But kuwena kufanele kube khona into embulelekayo ifika lento yokusaba uNkulunkulu fanele ifike empilweni yakho njengesambulo esithize. Amen. It comes as a form of a revelation. Amen. The fear of the Lord. Amen. Uma ngabe sithi ke revelation, i-revelation it's when something is revealed. Angithi isambulo kusuke kumbulwa into ekade imboziwe. Amen. Kumbulwa into efihlakele. Ngakho sinento esibiza ngemfihlakalo ebese kubizwa ukuthi kube khona abantu abathiza abakwazi ukuzembula imfihlakalo zezulu. Amen. Njengalo nje izwi likaNkulunkulu liyimfihlakalo kwabaningi. Amen. Abantu abaningi balibuka balidelele basho noma yini ngezwi likaNkulunkulu noma basho noma yini ngaye ngenxa yokuthi ezinye izinto zikaNkulunkulu ziyimfihlakalo ngeziqonde zonke. Uma ngase ngikwazi uNkulunkulu kumchaza ngimqede ngimbeke la engqondweni yami kusho ukuthi akayena uNkulunkulu ngoba ngingamfunda ngimqede. Kodwa uNkulunkulu wethu akaqedwa. uNkulunkulu wethu mukhulu kakhulu nemisebenzi yakhe inamandla kakhulu. That is why engekho umuntu ongamfunda amqede. Amen. Now we are talking about the fear of the Lord. So the fear of God ukwambulwa kwento efihlakele. Isambulo sikaNkulunkulu ke noma uNkulunkulu bakhe bufihlakele indlela thizeni. Amen. So yini enza ukuthi bufihlakale noma yini emboza le fear of God enza ukuthi nje ingaveli ifike kalula emntwini. Now umuntu emhlabeni wathi mangabe beko sathi mangabe sibekwa abazalwane sanikwa what we call i free will. Wonke umuntu okhona emhlabeni unalento esibiza nge-free will, right? Umuntu mayifika nje emhlabeni unentando yokuzikhethela. Umuntu uNkulunkulu wethu ngenxa ukuthi wathi mangabe edala umuntu akacreateanga ama robots noma akakhanga indalo azoyiphoqa ukuthi imkhonze, kodwa wayefuna sikwazi ukuzikhethela, right? Ukuze sizofuza yena. Umuntu uthi mayifika emhlabeni ebese nikwa igunya lokuzithathela izinqumo. You can take your own decisions. Amen. That is why this thing of fearing God must come to you as a revelation. Uthathe lezi zinto, uthathele amagunya nawo nale free will onayo, uyimbulu uyibeke eceleni, uzinikele ekumesabeni. Amen. That is what we must do as children of God. Khohlwa igunya onalo. This is what we always say, even at church. Ngisho ufike enkonzweni emabandleni amaningi abantu abalingana. We have people who are doctors by profession. We have people who are teachers. Bese siba nabantu nje imisebenzi yabo abayisebenza mhlambe ungathi ba ama security. Sibe nabantu abangasebenzi. Kodwa uma ngabe nje ufisa ukukhonza kahle, ufuna ukuphilisana kahle nabantu, uyazithatha iziqu zakho. Ngisho ngathiwa ufunde kangakanani, usithathe nje ushiye sangweni. Right? Ungene wena njengomntwana kaNkulunkulu mawusungena ebandleni. Ngaleyo ndlela uyokwazi ukuphilisana nabantu. Right? Siye sisho njalo ngisho ekhaya mawufika ngisho ngathi ufunde kangakanani, mawufuna ukuphilisana kahle nomndeni wakho, uyazithatha iziqo nazo noma iauthority onayo emsebenzini uyibeke eceleni. Right? Ebese uphila njengengane yalowo muzi, njengomntwana wakulowo muzi.
in that way usuke uzophilisana kahle nomndeni wakho. Sometimes i-authority negunya iyangimboza ukuphila okuhle noma impilo enhle ekusuke kufanele siyiphile bazalwane. Negunya ke silinikiwe leli lokuzikhethela, the ability to make our own decisions. Imbozile lento yokumesaba uNkulunkulu, ibiza abantu abazozinikela ekuyambuleni, ekuyithatheni le authority abanayo bayibeke eceleni, bese nje beyazikhethela ukuthi mina ngizomesaba uNkulunkulu, ngizomsaba ngingakamboni ngisho enza izenzo ezinzima. Kunzima kakhulu. Mina ngiye ngithi kwakulula ukumsaba uNkulunkulu back then. Njengamanje kwiBible Challenge sifunda indaba kaExodus, indlela abantwana bakaIsrael abarebhela ngayo noma abangamthembi ngayo. Angazi ukuthi yenziwa yini bazalwane, ngoba iziningi izinto uNkulunkulu ayezenza kudala. uNkulunkulu wayenethisa isinkwa, laba abantu bakaIsrael kwakunethi izinkwa, bambone uNkulunkulu esebenza, bambone eyinsika yomlilo ebusuku, bambone eyinsika yefemini. Ziningi ibonakalisa uNkulunkulu ayezenza, kodwa babengamkhonzi. Manje asayiboni kakhulu lezo zinto, right? Angisho ukuthi uNkulunkulu akasebenzi, kodwa imisebenzi kaNkulunkulu ayimningi ngenxa yokuthi ababaningi abantu abagcwele uNkulunkulu phakathi kwethu, right? So it makes it difficult ukuthi sometimes umkhonze nje uNkulunkulu, umsabeke mhlambe ngesenzo esithiza sibonile, kodwa kubiza ukuthi kube isinqumo ozosithathela wena sona. Angifuni sambe kakhulu bazalwane, singalifundanga izwi. Amen. Angifuni sambe kakhulu singalifundanga izwi. Mawufunda iZaga, Proverbs 9 verse 10. Lithi izwi kaNkulunkulu, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ukumesaba uNkulunkulu kuqala angithi Proverbs 9 verse 10. Amen. This is saying, ngifuna sichaze kahle. When we talk about wisdom, we are talking about information applied. We are talking about knowledge applied. Ngamanye amagama sikhuluma ngokukhanya. Another word for information, another word for wisdom is light, right? Ukuze izinto zakho ikhanye ngendlela efanele, kubiza ukuthi uqale ngokumesaba, right? Amen. So ngaleyo ndlela, oh my God, yazi lento bengafuna ukuyisho manje, kodwa ngaleyo ndlela, this means zonke izinto esifuna ukuzenza empilweni bazalwane fanele sazi ukuthi ziyoqala ekumesabeni, right? Let's go back to what I'm saying. I-authority yakho negunya nama-achievements onawo ungawavumeli ukuthi angimbozele uNkulunkulu onayo, ngoba zonke lezi zinto sinazo bazalwane ngenxa kaNkulunkulu. Uyacabanga uNkulunkulu ezofika kuphe i-authority, akuphe akuphe free will, akuphe igunya lokuzikhethela, akuphe nje igunya lokuthi ukhuluma izinto zenzeke, ebese wena uthatha lokho ukuphakamisa ngaphezulu kwakhe, ukhohle ukusaba yena okuphele lezi zinto. Amen. That is what is happening. Amen. Ngenxa yokuthi ke i-authority noma i-free will imboze noma ikufihlile ukumesaba uNkulunkulu, uthola abantu abaningi benza yonke inhlobo yokukhohlakala emhlabeni. Amen. Kuningi ukukhohlakala okukhona, uzothiwa ubabothize ucande umntwana wakhe ngobhushu, wamgqiba endlini, wamgqiba ekhishini, ngesizathu sokuthi ubefuna ukuthwala noma ubefuna ukuthola umcebo. Excuse me. Amen. Uzothiwa umuntu ubulela umzali wayomgqiba ehlathini ngesizathu sokuthi ubefuna ukuyothola incebo. Isizathu salonto ukuthi bazalwane, imfihlakalo lento yokusaba uNkulunkulu, akambulelekanga ekusabeni uNkulunkulu. Amen. Akekho umuntu oyochitha igazi lomunye umuntu ebese uNkulunkulu eyamyeka. Amen. Yes, we are living in the times of grace. Amen. Kodwa kufanele sikwesabe nje ukuthi ungayithinta kanjani into edalwe uNkulunkulu. Amen. Umuntu bazalwane ungokaNkulunkulu.
Doesn't matter ukuthi umbukela phansi kangakanani. Doesn't matter ukuthi uhlonishwa kangakanani. Doesn't matter ukuthi ke abantu endaweni bambone ngento yalutho, kodwa umuntu ungokaNkulunkulu. Akekho umuntu onegunya phezulu komuntu kaNkulunkulu. Kodwa uthola abantu abaningi bebulala, azabulale ngisho umndeni wakhe. Amen. Uzokuthiwa hey bazalwane, uzokuthiwa kune serial killer endaweni ethize. Uzokuthiwa kuloko ekutholakala amakhanda abantu ezimobeni noma emahlathini. Ngenxa yokuthi ukumesaba uNkulunkulu akukho. Amen. Maningi amanyala noma izinto ezisabekayo ezenzekayo emhlabeni ziningi kakhulu. Sizathu sokwenzeka kwalezo zinto ingenxa yokuthi ukumesaba uNkulunkulu akukho. Amen. It's a shame. It's a shame. Ngoba ngisho emabandleni, inside the church of God, inside of izindawo la kukhonzelwa khona uNkulunkulu, maningi futhi nakhona amanyala enzakalayo bazalwane. Iningi inkohlakalo eyenzeka emasontweni. Amen. Uzokuthi umfundisi ulale namantombazane angaphezulu kwa20 ebandleni alishumayeza isonto nesonto. Amen. Uzwe indaba ezingaka zenzeka. Uzokuthiwa ukeyboard player ukhulelisa amantombazana awu7 ebandleni adlalela ikeyboard. Amen. Ukumesaba uNkulunkulu akusekho bazalwane. Ingozi, uyingozi umuntu ophile ngamesaba uNkulunkulu. Amen. Wenza noma yini akabi ngisho nawo amahloni azayenzele phakathi endlini kaNkulunkulu. Amen. Ukumesaba uNkulunkulu mangekho umhlaba wonke ubamnyama. Ukumesaba uNkulunkulu mangekho ngisho ibandla ligcwala ubumnyama. Amen. Uze ubumnyama ungena, uze ukuthi lana kugcwele ubumnyama ngenxa yokuthi abantu abaningi abala abamsaba uNkulunkulu. Amen. Abantu bakhulume noma kanjani nebandla likaNkulunkulu. Uzo MC ekhuluma noma kanjani nebandla likaNkulunkulu ngenxa yokuthi ukumesaba uNkulunkulu akukho. Uze umuntu ashumayele azashumayele ngisho isisu sakhe ebandleni kaNkulunkulu. Adelela abantu bakaNkulunkulu, aqola abantu imali phakathi endlini kaNkulunkulu ngenxa yokuthi ukumesaba uNkulunkulu akusekho. Akukho. Uyingozi umuntu ongamesaba uNkulunkulu bazalwane, uyingozi. Akukhathazeki ngisho ngathi ufaka ukhololo, uma lo muntu engamesaba uNkulunkulu obaleka kuye ungasondeli kuye. Ngisho ngathi uhamba ngemoto ebiza kangakanani, umuntu ongamesaba uNkulunkulu angambulala umuntu. Ngavuma ukholwa umuntu ongamesaba uNkulunkulu. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu, isihlahla siyobonakala ngezithelo zaso. Uthi nani niyobabona ngezithelo zabo. Amen. Isithelo sokuqala efanele usibheke before uzikhomithe ekukhonzeni ebandleni elithize. Isithelo sokuqala esokumesaba uNkulunkulu. Kufanele ukuthi mawungena lapho uqalaza ucheck ukuthi uNkulunkulu uyasatshwa yini. Amen. Ufica abantu bedayisela izinto, bedayisela ukukholwa nokukhonza. Yonke into ine faith yakhona. Kunamanzi faith, kunamathawula faith. Ithawulo olithatha ugeze ngalo lidayiswa kuthiwa lu 400. Obaleka lapho ngoba kuqolwa abantu lapho ukumesaba uNkulunkulu akukho. Amen. It's a shame ngoba sithi noma lezi zinto siyibona bazwana kodwa siqhubeke siyokhonza endaweni ezinjalo. Ebese siyamthuka uNkulunkulu mase singasawabona amandla kaNkulunkulu esebenzela. Kodwa yithi sizithathe sawuzifaka endaweni la ingasatshwa khona uNkulunkulu bazalwane. Amen. Ungavuma ukukhonza, ungavuma ukuhlanganyela nabantu abangamesaba uNkulunkulu. Umuntu ongamesaba uNkulunkulu ugibela epulpit phakathi, alihlukanisa ibandla liqede, aphelile amabandla ngesizathu sabantu abebengamesaba uNkulunkulu. Amen. Yahlukana imindeni yaphela ngenxa yokuthi kugijime kwayoma abantu abangamesaba uNkulunkulu phambili. Amen. Asimfundanga uKristu kanjalo bazalwane. Amen. We need to fear God in the house of God. Amen.
As abazalwane, we need to fear God. I'm not here to speak about abashumayeli. Ningixolele bazalwane. Kodwa endlini kaNkulunkulu kufanele kube khona ukumesaba uNkulunkulu. Uma sizibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, kulula nje ukuthi umuntu avele ashathi hayi ke ngisindisiwe ukuthi angijoli, angiqomi, kunjani. Kodwa uthi uyamcheka lo muntu lo, ngabe uyamesaba yini uNkulunkulu? Ngasifici leso sithelo. uNkulunkulu akasize bazalwane. Simsabe. Ayi bazalwane, uNkulunkulu uyasatshwa, uNkulunkulu uyaziswa. Fanele umazise uNkulunkulu kuyo yonke into oyenzayo. Amen. People plainly commit adultery. Amen. Abantu bahambe bayokwenza imikhuba yonke yokukhohlakala. Amen. Babuye bayoma phambi kwebandla, badumise phambi kwebandla. Akusekho ukumesaba uNkulunkulu. And then we expect miracles bazalwane. We expect miracles to happen. No, we can't. We can't expect miracles to happen where there is no fear of God. Siyokhonza nabantu abanokugula baze babulwa izifo abantu phambi kwethu. Bengaphili sithandaze sikhali inyembe size sikhali igazi. Uma singamesaba uNkulunkulu, hayi bazalwane, sisuke simtshela uNkulunkulu ukuthi akamukelekile kuleyo ndawo. Ngoba ukumesaba uNkulunkulu ukumnika indawo yakhe yobukhosi. Ayi, the fear of God, it's giving him his place in the throne. Amen. Uma ngabe uNkulunkulu esatshwa bazalwane, uvela bone indawo yokuhlala. uNkulunkulu uyanethezeka endaweni asatshwa kuyona. Sizwa ngoDaniel ngelinye ilanga, sizwa uNkulunkulu echaza indaba kaDaniel. Hayi bazalwane. In fact, even Joseph, lithi iBhayibheli uJoseph wadayiswa abafowabo. Bamdayisa ngenxa ukuthi babembona ethandwa kakhulu kubo. So bamdayisela eGibhithe wafika wahlushwa kwakuningi waze waboshwa. Kodwa lithi iBhayibheli bazalwane, umuntu ngenxa ukuthi uJoseph wesaba uNkulunkulu, liyasivezela iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu akavumanga ukuthi impilo kaJoseph iphelele kulahlweni nasekuboshweni. Siyasibona isandla sikaNkulunkulu simdonsa uJosepha, simdonsa from dungeon. Lithi iBhayibheli uJosepha wabekwa waze waba ngaphezulu kwabo bonke abantu ababebusa eGibhithe. Ngenxa yokuthi wena lesi sithelo sokumesaba uNkulunkulu, uNkulunkulu angeke avume uphelele emanyaleni. Akukhathazeke ukuthi uzalwe emndenini ohlupheka kangakanani. Akukhathazeke ukuthi usulahlekelwe izinto ezingakanani. Uma ugcinile ukumesaba uNkulunkulu, yandali khase, uNkulunkulu uzokhipha lapho kuleyo nhlungu okuyona. Gcina ukumesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu angeke avume ukuthi uhlale kuleyo nhlungu bazalwane. Ziningi izinto esiziswelayo bazalwane, kuningi esiyoqhubeka sikweswele. Kuningi esingeke size sikwamukele, esiyoqhubeka nokungakwamukeli uma singene ebukhoneni, singene esikhale, siphume esafana, singene sithandaze, size sibhuquze phansi. Siphume kodwa singamukelanga lutho simply because izulu lithe malisihlola. Lasifika singenakho ukumesaba. Amen. Hallelujah. Hayi bazalwane, ukumesaba uNkulunkulu bazalwane, uNkulunkulu asimesabi ngokusho ukuthi hayi ngiyamsaba uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu yandalikhase, uNkulunkulu simsaba nangezenzo. Amen. Awugcini nje ngokuthi hayi uyamsaba uNkulunkulu, kodwa izenzo zakho fanele each and every day zikhombise ukuthi uyamsaba. Khuluma kwakho, you can't speak hate. You can't be cursing the people of God. Okwazi uhamba uqalekisa abantu, hamba uthuka inhlamba, hamba ukhuluma ngendlela engahloniphi, ebese expect ukuthi futhi thina hayi bazalwane, sokubuka njengomuntu osaba uNkulunkulu, expect ukuthi amandla kaNkulunkulu azokusebenzela ngendebe. Yes, uyamsaba, but ngezenza umsaba. Amen. Uyafana nomuntu ongakholwa nguye. Amen. Ngala uthi uyamsaba uNkulunkulu, ngala unabantu wena owazibekela bona, owazinqumela bona ukuthi uyabazonda. Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu ozonda umfowabo,
ozonda umfowabo. In fact ngicela silifunde bazalwane incwadi kaJohn oqala 1 John chapter number 3. We'll begin from verse 12. 1 John chapter 3 verse 12. Uti not as Cain, who was that wicked one, who slew his brother. And who slew he him? Because his own works were evil. Amen. Hallelujah. Angazi iBhayibheli lami lenzani manje. Amen. Okay. Because his own deeds or his own actions were evil, and his brothers were righteous. Verse 13 uti, do not be surprised, brethren, that the world hates you. Uti ngathusa ukuthi izwe liyanizonda. Right? Uti, we know that we have passed out of death into life. Siyazi ukuthi sesidlulile kufeni sangena ekuphileni. Right? Ngenxa yokuthi sithanda abazalwane. Nanso-ke indaba. Ngenxa yokuthi sithanda abafowethu noma sithanda imindeni yethu. Amen. Bese lithi, whoever does not abide in love abides in death. Whoever does not love abides in death. Umuntu ongenalo uthando, lo muntu uhlele kufeni kushizo likaNkulunkulu. Nansi le part engifuna siqhubekeni. Bese lithi, everyone who hates his brother is a murderer. Lo ozonda umfowabo ungumbulali. Amen. 1 John chapter number 3 from verse 12. Amen. Amen. So umesaba uNkulunkulu bazalwane fanele kuveze nalolo thanda. Awukwazi ukuthi usaba uNkulunkulu ngala unabantu abazondayo, ngala uzonda ngisho umfowenu. Amen. Awukwazi ukuthi uzonda umfowenu kodwa futhi uphinde ngala uthi uthanda uNkulunkulu noma usaba uNkulunkulu. Amen. Lithi ozonda umfowabo ungumbulali. Umzalwane osanenzondo isign leyo yokuthi awumesaba uNkulunkulu, ngoba uma umesaba uNkulunkulu buyokwazi ukuthi nalo muntu lo omzondayo inkosi uJesu yamfela. Amen. Ufelwe nawe naye wafela. Ngakho umzonda kanjani owafelwa uNkulunkulu uqobo lwakhe? Awukwazi. It's a sign yokuthi awumhloniphi uNkulunkulu. Amen. Uzonda indalo yakhe. Amen. Listen, and everyone who hates his brother is a murderer. And you know that no murderer has eternal life abiding in him. Akekho umbulalo nokuphila okuphakade okuhleli kuye. Ngoba uzonda umfowabo ungumbulalo. Now, lento yokuthi ukuphila okuphakade kuhlala kuthina bazalwane kusho ukuthi ikona bazalwane. Angithi ukuphila okuphakade mangabe sekuhleli kuwe. That is when you are able ukuthi uthandazele umuntu ogulayo aphile. Right? Ngala unabantu bazonda kodwa ngala sesibona wena ugijima uthi uyothandazela abantu expect ukuthi bazophila. Expect ukuthi ayisokuthandazisa ayisoma nawe uNkulunkulu uyaphila. Yes, uNkulunkulu uyaphila bazalwane kodwa uphila kakhulu kulabo abamesabayo. Amen. Verse 16. By this we know love. Uthando salazi ngalokho that he laid down his life for us. Uthando lokuqala salibona ngokuthi alahlo kwakho ukuphila azofela thina. Amen. We ought to lay down our lives for our brothers. Nathi fanele sikufunde ukusacrificeela abafowethu. If we really fear God, we cannot hate our brothers. Amen. Greetings, prophet of God, I honor you. Amen. We cannot say we love God. We cannot say we fear God. Yet we have people in our heart of hearts esazi ukuthi asifuni noma sibabone. No, we cannot do that bazalwane. Amen. Let's pass on. Amen. Verse 17. But if anyone
has the world's goods and see his brother in need, yet closes his heart against him. How does God's love abide in him? Amen. Uma ngabe ukwazi ukuthi mawubona umfowenu edinga esesidingweni kodwa wena unawo amaminzi okumsiza ebese ungamsizi, uthando lukaNkulunkulu kushutha lukho kuwe ngoba awuzimiselanga ukusiza lo othanda uNkulunkulu. Hayi bazalwane, fear God. Yabona masimesaba uNkulunkulu asiyogodla lutho for abantwana bakhe, asiyogodla lutho. Amen. Hallelujah. Oh, I see my sister Nokwanda Luthuli. Amen. Besethi ngiyalithanda ke maseli uthi, little children, let us not love in word or talk, but in deed and truth. Uthando ke luboniswa ngezenzo nangeqiniso. Amen. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu uyakubona ukuthi siyamsaba ngempela. Jesus name. Amen. When you get time, please read this whole chapter. Incwadi ka 1 John chapter number 3. Qale nje ku verse 12 ushone phansi. Amen. Hallelujah. Because of time. Amen. So abantu sekulula ukuthi benze izinto nje bazenze ubala. Amen. Ngiyabuka lana ku Facebook ngibuka abantu mawubuka igama lakho uzibhale ngokuthi upastor bani noma uevangelist bani, uprophet bani. Uthi uyabheka izinto azibhala ku Facebook inkohlakalo yodwa. Ubhala eningi inkohlakalo in the name of the Father. Amen. Where is the fear of the Lord, bazalwane? Where is the fear? Amen. We do things for trends. If you love God, you'll forsake these trends. Amen. It's good to look good. Amen. Kodwa asingaphileli amehla abantu size silahlekele ukumesaba uNkulunkulu. Amen. Mina before all things ngisaba uNkulunkulu. Amen. Abantu in this day and age awuthandwa futhi mawukhuluma indaba ze repentance, mawukhuluma indaba yenhlambuluko nje awuthandeki, mawukhuluma indaba yokuphenduka awuthandeki. Sike sakhuluma egroupini, I think it was yesterday. Amen. Where one man of God was mentioning indaba ye repentance. Amen. Repentance angithi ukuphenduka kahle kahle bazalwane akukhona ukukhala. Right? Uma ngabe uzibona ukuthi wonile ebese uyadecide ukuthi uyaphenduka. Ukuphenduka ukushintsha completely. Ushiye lokho obukwenza ebese uzinikele kwenzeni kahle noma ekuphileni entandweni kaNkulunkulu. But now if you don't fear God, uzokwenza le artificial repentance eyenzeka these days. Amen. Umuntu athi hayi ngiyaphenduka, awuphenduka bazalwane ngomlomo. I-repentance ayenziwa ngomlomo. I-repentance yenziwa ngezenzo. Amen. Yes, we need to repent from focusing on our own will. Amen. Thank you for mentioning this, child of God. Amen. Lento le yokusaba uNkulunkulu isho ukuthi uyamazisa ekuthenini you are no longer your own. We are no longer our own. Oh, I see the prophet of God, Prophet Miracle. Amen. I salute you, man of God. Amen. I salute you. Oh, I salute you. Amen. Family, we need to fear the Lord. Amen. We need to fear God. Above all things, fear God. Amen. When you've done something wrong, learn to repent. Amen. The Bible says, inyama, our flesh craves our flesh is always against our spirit. Your flesh, inyama yakhe ikhanuka okuphambene nomoya. If your spirit says go left, your flesh will always say go right. If your spirit says go right, your flesh will say go left. You find that in the book of Galatians. Amen. The flesh craves what is against the spirit. Amen. Amen. So we need to fear God.
and learn to repent. Because our flesh is always wanting to do things. Sometimes we sin, bazalwane. Sometimes we commit or we do mistakes. Amen. But if you don't repent, you are then not a child of God. A child of God repents. Amen. Lithi zikaNkulunkulu uma ngabe sithi asinasono siyazikhohlisa. Naye uNkulunkulu simenza umkhohlisi. Amen. Kodwa uma ngabe njalo sizivuma izono zethu ebese sizishiya, bese lithi zikaNkulunkulu uthembekile yena uthi asithethelele. Amen. So if we fear God, we must make it a habit to repent. Repent every day. Repent. Get time. Ngenxa yokuthi siyona ngokwenza, siyona ngokubona, siyona ngokukhuluma. Sometimes sikhuluma izinto sikhulume engazini, sikhulume enganakini, kanti sesilimaza abantu. Sesiyona. Amen. Learn to repent. Set time aside before you go to sleep. Repent unto God. Repent. Sometimes sicabanga izinto, sometimes ezingekho right. Ucabange ngisho ukubulala umuntu, umbulala umqedwe umuntu emcabangweni. Or you need to repent in the Lord. Ngoba lithi zikaNkulunkulu lithi obuko wesifazana amkhanuke ufana noselalile naye. Amen. So we need to teach ourselves to repent. Repent. You are not a bad person if you make a mistake, but you are a bad person if you choose not to repent. Amen. Our God, lithi zikaNkulunkulu uyazwelana nobuthakathaka bethu. He himself acknowledges that our flesh is weak. That is why he gladly cleanses us and purifies us whenever we repent. Oh, what a gracious God we serve. Amen. We have no excuse to not repent. Amen. So the fear of God must be like an engine to do anything in your life. Even if you pray, you must pray in the fear of God. Amen. So then that when you pray, you never pray your will. But if you fear God, when you pray, you'll always pray and speak words and speak things and long for things that are in the will of the Father. Awusoze uthandaze ngenxa yokuthi uthandazela ukubonisa abantu amaphutha uthandaza. You can't just pray to God and ask for things so that God can make you better than someone else. A sign that you do not fear God if your prayers always are prayers and you are asking for things that God must give you so that you can be better than someone else. You are not praying out of the fear of God, you are praying out of pride. Because pride says, I can do it better than this one. Pride says, I must be better than this one. Amen. So the fear of God must drive your prayer life, your prayer lifestyle. In that way, you will always be fruitful in prayer. Amen. The Bible says, pray without ceasing. But it is useless to pray without ceasing if you do not fear God, even in your prayers. This thing of fearing God in our prayer lifestyle will mean that you will not, we will not allow ourselves to go to sleep without praying to Him, checking in on Him, saying, oh my Father, thank you for keeping me. Thank you for protecting me the whole day. Oh Father, you protected me from things I did not see. The devil tried to come my way. I did not even see him. But I know, my God, my Father, that your hand is upon me. Thank you for protecting me. You will know, you will always acknowledge that your life is not in your hands, it's in God's hand. Amen. The fear of God must drive you, even in your sermons, even if you are a preacher. When you preach, you must be driven by the fear of God, so that you do not preach your own will to people, but you preach the will of the Father. Amen. Even at work, be driven by the fear of God, so that you will always be favored when you do things, so that you will always be trustworthy in everything you do at work. You will not abuse their equipment, you will not abuse their cars, you will not abuse their phones. Some of you
Some of you people here are losing promotions because you are not faithful at work. And the reason why you are not faithful at work is because you do not fear God. You think if you do things where people cannot see you, you think God cannot see you. Hey, Bazalwan, our God is omnipresent. He is present everywhere. I taught a couple of weeks ago in our home cell that yazi uNkulunkulu uma ngabe ufuna ukwenza sure ukuthi awuyenzi into ephambene noNkulunkulu, uma ngabe sifuna ukwenza sure bazalwane, fane njalo uhlala umcabanga engathi ukumbona umzali mengabe ehamba edonsa ingane ibambe ngesandla, njalo ufana uhlala umcabanga uNkulunkulu ukuthi ukubambe kanjalo ngesandla. Yabona ingane kulula uthi gange uma ngabe ingekho eduze komzali, kodwa uma ngabe umzali ibambe ngesandla ihamba naye, ngisho ngathi uyihalela kangakanani ukuganga, ayisoze igange, ayisoze yenze okuphambene nomzali, ngoba iyamazi umzali ukuthi akayithandi into ebheke eceleni. Nawe ke uma ngabe uphila nje at work, at school, wherever you are, you must live in that reverence. Uphile ngathi uNkulunkulu ukubambe ngesandla. Ngaleyo ndlela uyothembeka emsebenzini, uthembeke esikoleni, uthembeke ekhaya, uthembeke emshadweni wakho, uthembeke bantwaneni bakho, uthembeke phambi kwabantwana bakho, uhambe ngokuthembeka, uthembeke phambi kwabazali, uhambe ngokuthembeka. Ngisho abazali bekushiye wedwa behambile, ungasali ungenise amantombazane egcekeni lakini, ungasali ungenise abafana kini, kodwa uphile ngokumesaba uNkulunkulu. Ngiye ngithi mase ngisuka ukuhlupha, ngihlangana nama-2K emisene la eyigcobeni emgaqweni, ngiwabuze ngithi yindaba lento eniyenzayo ningayenzanga egcekeni lakini, yindaba nihambe nayo yenza emgaqweni le emakhoneni. Bese ngithi mase ngibafundisa ngithi ungavumi ukwenza into noma ukwenziswa into ongekuyenze phambi komzali. Amen. Kanjalo naNkulunkulu wethu bazalwane, ungavumi ukwenza izinto ongekuzenze ukuba ubuhleli phambi kwesihlalo sakhe kanje somkhosi. Amen. Oh, we need to be faithful. Amen. Faithful in our lifestyle. Indlela nje siphila ngayo. Mina kunento engazinqumela yona, ngazinqumela ukuthi okungcono ngiphilise komntwana. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu lithi masibe nje, lithi we must be childlike, not childish, childlike. Lithi masibe njengabantwana. Amen. Ngasifundisa ukuphila kanjalo ngoba ngibalekela lo mkhuba engangiwubona ukhona. Uyazi ukuthi each time kuzokhuluma abantu of opposite genders, right? Kunalo mkhuba khona, and ukhona nakakhulu kubazalwane and abawunaki lo mkhuba lo wokufletha. Amen. Ukuthi uma ukhuluma nje nomuntu niqale nizwana amandla, nitestane ukuthi hey ukube benishadile, yabona, ukube khona nje lo mdlalo odlalwayo when opposite genders are communicating, lo mdlalo wokufletha. Amen. Iyonto yangenza ngize ngiyeka ngisho ukulalela le iteshi ekuthiwa iteshi zokhona, ubufice la umsakazi owumfundisi ubani, umfice mangabe ne guest yesifazana, umuzi ukuthi ayi le nkulumo yakhe inokufletha phakathi. Ngabona ngishiye phansi lento. Amen. Hayi abazalwana abayenzi lonto, bantwana baNkulunkulu abayenzi lonto. Niyenza umkhuba niqede ngamazwi. You don't do that. Fanele siphile ngobungcwele. Ubungcwele buphilwa kanjalo. Remember ubungcwele bazalwane, actually ubungcwele akukhona ukuthi awujoli, awulali, awuzenzi, awubulale, awuzenzi zonke. Ubungcwele kahle is God resting upon a place. Uma uMoses echezukela ngasesihlahleni lesi sasivutha singashi, uthi uNkulunkulu kuyena khumula imbadada ngoba le ndawo kuyo ingcwele. Yini eyenza ukuthi le ndawo ibe ngcwele na? Ingoba uNkulunkulu wayesehlezi kuyo. So njalo uma ngabe uNkulunkulu ehleze endaweni, uma ngabe uNkulunkulu ehleze emntwini, lo muntu uba ngcwele. Amen. So nathi fanele sifundise lifestyle yethu ukuthi kube lifestyle worthy of ukuthi uNkulunkulu ahlale phezukwethu. Uthi mayebhala athi anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu lapho kuhlala khona umoya oyingcwele. Amen. Abazalwane baphila sengathi umoya oyingcwele akekho, umoya oyingcwele akahlali kubo. Amen. Then you expect miracles, you expect God to do signs and wonders in your life. No, you can't. Hey bazalwane, sazokhuluma ngomoya oyingcwele la. One of these days kuyofanele senze session nje sikhuluma ngayo umoya oyingcwele. Amen.
because lithi iBhayibheli mangabe limchaza umoya ongcwele lithi unesimo sejuba. Malithi uhlala wayevela njengesimo sejuba likhuluma ngecharacter yakhe nesensitivity yakhe. Ngiyamthanda umunye umfundisi mayimchaza ngelinye ilanga uthi mangabe iBhayibheli limchaza njengesimo sejuba lisho ukuthi uyabona mangase ijuba lihlale la ehlombe lakho, ngisho uhamba phakathi kwabantu, ukuhamba kwakho akufanele kufane njengokuthi kufane nje njengokwa wonke umuntu, kodwa uma ngabe kunejuba phezulu kwakho, ngisho ngathiwa ila ehlombe lakho, uhamba with reverence, ngisho unyathela, you mind your steps, ngoba ijuba is a very sensitive creature. Ijuba nje mekwanyakaza walithusa liyathuka lihamba, yabona. So unyakaza kwakho kufanele unyakazise, noma ukuhamba kwakho kufanele uhambise komuntu one reverence yokuthi izulu lihleli kimi, umoya ongcwele uhleli kimi. Amen, hallelujah. Masimesaba uNkulunkulu bazalwane. That is the fear of the Lord. Our time, unfortunately, time isikhathi sethu asisavuma ukuthi ngiqhubeke. Amen. Ngiyaxolisa kakhulu ngesikhathi bazalwane. Amen. So we need to have that mindset. Lento yokumesaba uNkulunkulu, it's like a mindset. Uyazinqumela wenza ngiyamsaba uNkulunkulu. Angeke ngikwenza ukuthi ngoba ngiyamesaba uNkulunkulu. Yonke into oyenzayo uyifaka eskalini, ucheck ukuthi lento iyakuvezana ukumesaba uNkulunkulu. Uma ngabe ingakuveza ukumesaba uNkulunkulu, ungayenzi lonto. Amen. Amen. God chose us as his dwelling place. uNkulunkulu wazikhethela ukuthi akasawubiya ahlale ethempelini elakhiwe izandla zomuntu, kodwa uyozihlalela ethempelini elakhiwe uye, okuyithi labo bazalwane. Amen. So masisifundise ukumesaba uNkulunkulu. Amen. Izakha chapter number 3, Proverbs 3 verse 7 uthi, be not wise in your own eyes, but fear the Lord and turn away from evil. Abilo ohlakaniphe emehlweni akhe kodwa ngamsaba uNkulunkulu. Uthi mesaba uNkulunkulu ebese uyakubalekela, uyaxosha okubi. Ngavumi ngisho ukuhleba, ngisho inhlebo bazalwane. Inhlebo iyisona esikhulu, inhlebo, ngoba amazwi anjengemcibisholo mayiphuma emlomeni womuntu. uNkulunkulu usenze sanjalo safana naye. Uma ngabe lithi iBhayibheli izwi lakhe libukhali kunazo zonke inkemba eyisika nhlangothi zombili, lento ithi nathi sifana naye. So nathi masikhuluma amazwi ethu aba ma-objects njalo masikhuluma. So njalo mawukhuluma amazwi amabi, amazwi adicelela omunye umuntu phansi, ufana nomuntu omgawulayo. Amen. Sifundise ukubalekela ngisho inhlebo uma simesaba uNkulunkulu. Amen. Siyobuzwa ngalezi zinto one day. Amen. Mase sifika ngale uyosibuza uNkulunkulu athi wena wambulala wamqeda umuntu, uthi ngambulala nini Nkosi ngoba ngangenaso isibhamu. Bese uyakhunjuzwa amazwi owakhuluma ngabo abantu mawubahleba. Amen. Learn to speak well of people. Ngisho benze wrong, speak well of them. Ngoba mawukhuluma amazwi, they become objects, they become hands that build. When you speak in a manner of building. Don't never speak in a manner of destroying other people. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeah. But let's see. So turn away from evil. Ukuhleba nje is evil. Turn away from it. Amen. Proverbs 10 verse 27. Izakha 10 verse 27. Uthi, the fear of the Lord prolongs life. Ukusaba uNkulunkulu kuyazandisa insuku, kuyakwandisa nje nokuphila. Bona abantu iyouth ifaka nje incane ayibula kunephutha esilikhulumayo futhi emncwabeni bese sithi kuvuma uNkulunkulu. Umuntu eshona emncane, eshone na 20, sithi kuvuma uNkulunkulu. No. We need to examine ourselves. Lithi iBhayibheli mawuphila ungamesaba uNkulunkulu uyazinciphisa insuku zakho. Yes, Proverbs 10 verse 27. The fear of the Lord prolongs life, but the years of the wicked will be short. Mawuphila
uphila ngenkohlakalo ziyancipha insuku zakho. Kwanda izifo ongazazi zivelaphi emzimbeni wakho, simply because your lifestyle is a lifestyle of a person who does not fear God. Hayi bazalwane, masisifundise ukusaba uNkulunkulu. Amen. Let's teach ourselves to fear God. Fear God in everything you do. Fear God abantu bebona, fear God abantu bengaboni. Ngisho ebusuku, ngisho usuwedwa, mesaba uNkulunkulu. Ungamsaba uNkulunkulu mawuphambi kwabazalwane noma mawuphambi kwabantu abakwazi ukuthi yakholwa. Msaba uNkulunkulu ngisho usuwedwa ekamelweni lakho, ngisho usuwedwa ngakini le sibuye sivakasha ngithi, ngisho ususemakhaya, msaba uNkulunkulu lapho. Amen. Namhlanje I was in a phone call, so I was doing an application for ukuthenga internet, right? So then ke ngenza application bese bethi bazongifonela. So when they call me, ngifonelwe yilo sisi. So ngenxa ukuthi ubona igama lami ukuthi ngibhala ukuthi Andile, abese khuluma isiZulu, ngizithi hayi futhi untanga lo, bengimuzwa nje indlela besikhuluma ngayo. So along the way i-conversation yami nalo sisi, umane check lokho angicheck, angithi kunembuzo afana ngibuze yona. Umane check ukuthi ngisingle yini, ngihlalaphi, ngisebenza nani. Uyabona? So ngenxa ukuthi bengingedwa, nginawo wonke ama options ukuthi hayi nami ngikhuluma into zami siqonde. Sibone singahamba sifike ebunayi. Akekho obonayo, akekho waziyo. Right? Kodwa ngenxa ukuthi ngiyamesaba nje uNkulunkulu bazalwane, ngisheshe ngamfikisa lapha ekuthenini abone cha mina ngisaba uNkulunkulu kakhulu. Amen. I fear God more than anything. Hallelujah. Amen. So we need to fear God. Let's close it here. Amen. We are representatives of the kingdom. Amen. Njengoba silana sirepresent umbuso. Sirepresent umbuso njengoba sila bazalwane. The kingdom of God. Idependele kuthini vele. So fanele asimesabe nje uNkulunkulu. Saba uNkulunkulu kuzo zonke izinto ongayifundisa zona. Usungamane uhluleke ukufunda ama chapters awu-40 ngosuku, kodwa nje ufunda ukusaba uNkulunkulu kuyo yonke into oyenzayo. Sengamane kukuhlula ukuthandaza ama-hour njengoba abanye bethandaza 12 hours. Sengamane kukuhlule wena uthandaza u1 minute kodwa ubamba ukumesaba uNkulunkulu. Sengamane kukuhlule ukugqoka kahle njengoba abanye benza kodwa ubamba ukumesaba uNkulunkulu. Hayi bazalwane. Hallelujah. Iyangihlupha lento emoyeni wami, iyangihlupha kakhulu ukuthi akusekho ukumesaba uNkulunkulu. Amen. That is why I chose to not even entertain relationships angikhiphe kumesabeni uNkulunkulu. I'd rather have no friends. Uma ngabe ngizophila impilo yongamesaba uNkulunkulu, ngamane ngibe ngedwa. Rather have no one and still have God. Amen. I'm not promoting ukuhlukana bazalwane. I'm not promoting ukuthi abantu ababa ama-island. Amen. Kodwa ngithi a line must be drawn where a person or a believer must choose ukuthi ngiphila ngokumesaba uNkulunkulu noma ngiphila kanjani. A line must be drawn in Jesus name. Bese lithi zikaNkulunkulu mawufunda incwadi yamaHubo chapter 25 uverse number 14 uthi God confides to those who fear him. Yabona umuntu mezo confide kuwe, akuvulele isifuba sakhe, angibulele imfihlo zakhe. uNkulunkulu imfihlo zakhe uyimbulela labo abamesabayo. Psalms 25 verse 14. The secrets of the Lord is with them that fear him, and he will show them his covenant. uNkulunkulu uyabambulela, abambulela imfihlakala abantu abamesabayo. Ngisho ebusuku belele uNkulunkulu akuthathe, akuthathe uNkulunkulu akuthathe akubonisa izinto ezisazokwenzeka. Ubuye uthule nje ulindele ukubona ubuhle bukaNkulunkulu, ulindele nje ukubona ukuthembeka kaNkulunkulu ngenxa yezinto akubonisa zona ukuthi isazokwenzeka. Amen. uNkulunkulu akavumi nabantu abamesabayo. Ngisho kuzokwenzeka into
kuwe. uNkulunkulu akukhombisa athi bhasobha na ingozi, uthandaze, uvuke ebusuku uthandaze, ukhuza ingozi. uNkulunkulu akubonisa into ngabantwana bakho bengekho phambi kwakho bese boarding school, uvuke phakathi nobusuku uthandaze, ukhuza umonakalo. Hayi, simply because uyamesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu akavumi nabamesabayo, uyanqaba nabantwana abamesabayo. Hayi, asivalela abazalwane, uNkulunkulu akasisize. May God help us. May God help us fear him. May God raise a generation that will walk in a reverential kind of fear. May God raise a generation of a people who will fear him. Kuvuma noma ngavumi. May God raise people who will fear him in season and out of season. uNkulunkulu engathi angazivusela abantu abazomesaba bethi come what may. Noma ngathiwa kwenzakala nezimpilweni zethu, kodwa sizinqumela ukumesaba uNkulunkulu. Amen. In Jesus name. Amen. Engathi manje ebandleni ngavuka lolo hlobo labantu, uhlobo labafundisi abazosaba uNkulunkulu, uhlobo labafundisi abangezokweqa imngcele, bayothwalela ukuthi kubonakala amandla phakathi kwabantu, kodwa amandla kaNkulunkulu avele nje ngenxa yokuthi siyamesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu akavuse lolo hlobo labaprofeti abangezoprofetha ngenxa yokuthi bafuna ukuthandwa abantu, baprofethe ngenxa yokuthi bafuna ukuphiwa imali, kodwa baprofethe ngokumesaba uNkulunkulu. Bakhuze makufanele bakhuze, babonge makufanele babonge, babonisa indlela makufanele babonisa indlela, njengalokhu uNkulunkulu ebakhombisa. Amen. Hayi njengalokhu benikwa imali. Kuvuka abaprofeti abangezofumbathiswa imali, kuvuka abantwana bakaNkulunkulu abengezokuyibrayibhela imisebenzi, kodwa bazothandaza, bavuke bathemba uNkulunkulu, bakhonza uNkulunkulu, bahambe naye. uNkulunkulu avula iminyango simply because siyamesaba abazalwane. Engathi uNkulunkulu angavusa leso sizukulwane. Let God raise a generation which will fear him, fear God, fear him. Ngisho sebekudelela umesaba uNkulunkulu, ngisho sebekubukela phansi, ngisho bengayihloniphi into kuwe. Fear him. uNkulunkulu uzoziveza. Ayi, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu bazalwane. uNkulunkulu angeke awadla amandla akho. uNkulunkulu uhlala aziveze bazalwane. Bazalwane, even in this generation uNkulunkulu wethu usazovela. uNkulunkulu uzovela, azavele phakathi eParliament, ngoba impi kaJehova idelelo. Wavela ngelinye ilanga evela kumfana omncane uDavide edelela isizwe sikaJehova. Wavuka umfana omncane wathi ngubani lo mfilisti ongasokile odelela impi kaJehova? Lithi iBhayibheli uGoliathi wanqotshwa abazalwane, wanqotshwa yitshe elilodwa kade yisiqhwaga esikhulu esisatshwa izizwe, kodwa enqotshwa umfana omncane ogcwele ukumesaba uNkulunkulu. Bazalwane, may that victorious generation rise. But it will start in the fear of God. My Father, we pray namhlanje, uNkulunkulu wethu namandla siyazithoba, siyazendlala phambi kwakho. uNkulunkulu wethu namandla siyanxusa ukubuvuse lolo hlobo lwesizukulwane. uNkulunkulu wethu namandla isizukulwane esizokwesaba, isizukulwane esizozikhethela nje ukuphilela wena ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sifundise Moya Ongcwele ukuthi kuphilwa kanjani uma simesaba uNkulunkulu. Sifundise izindlela zonke zikaNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyazikhethela namhlanje isabelo esihle sokuzohlala nje einyaweni zakhe. Sisho njengoDavide, iyodwa into esifunayo, iyodwa into esilangazelele, ukuba sihlale endlini yakho, sikubheke, sibuke ubuhle bakho, sibuke ubuso bakho njalo ubusuku nemini, wena ongazeli ongalali. uNkulunkulu wethu namandla namhlanje sisho njalo sithi sesikhathele uNkulunkulu wethu namandla ukuswela, sikwazi ukuthi ukhona. Ngakho sinquma ukuhamba ngokwentando yakho, sinquma ukuhamba ngokwesaba wena in the name of Jesus, ukuze uNkulunkulu wethu namandla uzosinqobela njengoba uthanda ukusinqobela. uNkulunkulu wethu namandla namhlanje siyahlehla thina, kodwa sithi makuvele wena kunciphe thina. uNkulunkulu wethu namandla ngisho empilweni zethu, even in our thoughts, capture our thoughts, mighty God, capture the throne of our
lives, capture the throne. Nkulunkulu wethu onamandla of our soul, ngisho umoya wethu, take charge mighty Jesus, in the name of Jesus, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. In the name of Jesus, my Father, we repent. Siyaphenduka namhlanje, siyesa siphathele impilo zethu uNkulunkulu wethu namandla ngokucabanga kwethu, sakhohlwa ukuthi we are no longer our own. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sakhala futhi uma ngabe izinto ingasahambi kahle, sakhala uma ngabe sesilimala Nkosi yethu engcwele, kanti yithi eshindawo. uNkulunkulu wethu namhlanje siyazibuyisela kuwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyaxolisa uNkulunkulu wethu namandla. Father, I come to you even with those uNkulunkulu wethu namandla ababaleke bazibashiya ngishindli yakho. uNkulunkulu wethu namandla, siyaphenduka namhlanje, siyaxolisa uNkulunkulu wethu namandla, silinyazwa abantu sakhetha ukuthi sigcine sesilahla wena, besilimaze emasontweni. uNkulunkulu wethu namandla, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, namhlanje siyaphenduka. Sonile uNkulunkulu wethu namandla, sangayiphatha kahle emasontweni, saqede sakushiya. uNkulunkulu wethu namandla, namhlanje siyaphenduka ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Senzanga kahle ngisho emsebenzini osiphe yona, uNkulunkulu wethu namandla, sangayiphatha ngokuthembeka. uNkulunkulu wethu namandla, namhlanje siyaphenduka. Asenzanga kahle phambi kwabazali bethu, namhlanje siyaphenduka. Asenzanga kahle phambi kwabantwana bethu, namhlanje siyaphenduka ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi sesaba wena uNkulunkulu wethu namandla, senzile izinto senzela ukubukwa abantu. uNkulunkulu wethu namandla, sangenzela wena, senzela udumo lwethu. Siyaphenduka namhlanje ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Izwa uNkulunkulu wethu namandla ukukhala kwethu, uthethelele izono zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ukuthi wena usenguye lo uNkulunkulu ongeke abalahla abantwana bakhe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Today, my Father, we repent and we thank you that you are faithful in Jesus' name. uNkulunkulu wethu namandla, you are faithful. Uyabathethelela njalo abantwana bakho, elithi izwi lakho uma sivuma sishiya, wena uthembekile ukuthi usithethelele. uNkulunkulu wethu namandla, njengoba sixolisa nje asixolisi ngoba sithenga amehlo akho noma awabantu, kodwa sixolisa ngoba siyazisola uNkulunkulu wethu namandla, futhi sizimisela ukushintsha. Moya Ngcwele, siyacela namhlanje usize ukuthi siguquke ezenzweni zethu ezingakuvezi ukumesaba uNkulunkulu. Siyaphenduka nasekukuzibeni. Moya Ngcwele, uthema ukhuluma nathi, usikhuza, asangalalela sakuziba. Siyaphenduka namhlanje. Teach us the ways of the Lord in the name of Jesus. Lamande karade karadosa de kalimade, in the name of Jesus. Babona amandla, siyabonga ukuthi lithi izwi lakho sesihlanziwe ngamazwi akhulume kithi, lithi izwi lakho sesihlanjululiwe. In the mighty name of Jesus, we thank you, dear Lord. We thank you, dear Father. In Jesus' name, in Jesus' mighty name. Thank you, Lord.
uNkulunkulu kunezinto eziningi. Kunezinto eziningi bazalwane uNkulunkulu afuna ukuzenza was enough for us to repent and love God. Amen. There's so much presence of the Lord right now. The presence of the Lord is here to confirm this word. It is my prayer that everyone who was here has repented, bazalwane. Amen. I don't want to add anything phezu kwalokhu umoya ongcwele asekukhulumile phakathi kwethu. Amen. Kodwa kwangathi singamesaba njalo, simazise njalo. I appreciate you. Thank you so much for taking your time to be with us. Join us every Thursday. We are here njalo ngolesine sila. Amen. Every Thursday we are here for Bible study. If you have time, come in, join us. Next week we are going to be learning about the fear of unanswered prayers. Kune demon eliningi eliphazamisa into zethu noma impilo zethu esilibiza ngedemon of unanswered prayers. Abazalwane basaba. Yeah, so ichaza kahle next week, the fear of unanswered prayer. Don't miss it next week. Amen. We are going to break that limitation next week. Amen. I'm not sure how long it's going to take. It might take 2 weeks with the teaching, but we are starting it next week. Fear of unanswered prayer. Bazalwane abaningi abasakwazi ukuthandaza because they fear ukuthi their prayers might not be answered. So besikhuluma ukuthi yiziphi izinto ezenza imithandazo yethu ingaphendulwa. So ibala zonke. Amen. Ngokwezwi likaNkulunkulu next week. Amen. So join me next week, Thursday, 7:30 we are here. Amen. Inthanda kakhulu bazalwane nonke. Igama lika Jesu ngabe ngiyanibala nonke but nibaningi kakhulu bazalwane. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine. uNkulunkulu anilondoloze. Amen. uNkulunkulu anilondoloze, siyabonga kakhulu. Kunomzalwane la uCliff. Please do send me a DM, Cliff, so we can pray together. I see there is something bothering you. In Jesus' name, we're gonna pray together. We're gonna stand with you in prayer. Ayikho into edlula umthandazo. Egameni lika Jesu. Amen. So siyabonga bazalwane, let's meet again next week. Amen. Esinabo kwi Bible challenge, we're gonna meet there. Kwi Bible challenge egameni lika Jesu. Amen. uNkulunkulu anilondoloze anigcine in Jesus' name. Amen.